Nina bendlovena amandla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Iyaqonga eyokushenxa esikhundleni kumengameli. Kukhunjulwe abasemajele abadlulene Ukhuvethe, kanti baningi abangayilandi imishanguzo. Sanemukela kuyindaba zethu ze1KZNTV. Iyaqonga ingcindezi yokuthi kasule esikhundleni sakhe umengameli wezwe Kuramaphosa emva kokuba ithimbe beliphenya ngodaba lokuthola kwemali engamadola ishuthekiwe kumatilasi wombhede epulazini lakhe kiphalaphala. Amaqembu ezepolitiki kanjalo nezinhlangano ezahlukene zomphakathi nezinyunyana zezisebenzi zihlabe ikhwelo lokuthi akahoxe kuRamaphosa emva kokuba ithimba ebeholwe ijaji ke selathatha umhlala phansi ijaji uSandile Ngcobo ethola ukuthi kukhona icala okumele aliphendule uRamaphosa ngokutholakala kwemali kuleli plaza lakhe eliseLimpopo. Ukubheka kabanzi lolu daba sixoxisana nomhlazi ozimele uDokotela Uzakhele Shamasa. Dokotela Shamasa sikwamukele sikubingelele ethembeni lendaba. Siyabingelela Josh sibingelela nabalaleli bakho we1KZNTV. Na indaba ishisa ibunza ethinta yena umengameli wezwe mhlambe kusithatha nje sibuyisele emuva nakumuntu nje oqalayo ukuzwa namhlanje ngalo udaba la iphalaphala akusubeke esithombeni ngakube umengameli ikuphi la ayinyathele khona emsileni kulona lonke nje lolu daba lwephalaphala. Asiqale sibuke indaba yephalaphala ukuthi isukaphi isuka lapha noArthur Fraser ube isikhulu esiphezulu lapha kubahluba ku-correctional services eveza ukuthi umongameli kunento eyenzeka eplazini lakhe angayivezanga kwathathwa imali nama-foreign currencies ama-dollars. Manje wathathwa imali wakhona ne-abduction wakhona ne-bribery wakhona i-abduction ichaza ukuthi phela kunabantu abathatha bawafihlwa wathatha abahlukunyezwa babashawa abanye base kuthiwa wena wenza ukuthi ayibikwanga lento. uFraser uthi lento ayibikwanga emaphoyiseni. Manje inkinga lapha inkinga zintathu. Yokuqala inkinga yokuthi kumbandakanyeka indaba yakaSARS kumbandakanyeka i-Reserve Bank bonke labantu abazilutho ngalento and kwesithathu ama-foreign currencies la namadola. Umbuzo uthi ke umuntu onjengomongameli akufanele ayithole ewusomabhizinisi wafike wathi yena uyifama imali uyithole ngoba ebedayisa izilwane zakhe lezi inempondo ebesiyibona lapha inyathi. Mawusu umbuzo uthi ke ukwenza kanjani lokho isifungo sakho sithi kufanele uyimbandakanye kulokho usengumongameli. Inkinga ilapho ingakho abantu abaningi bathi into yeplaza lakhe lesingena ngaphi thina siyangena ngoba wenza isifungo sokuthi uma ewumongameli akufanele enze into enjengalezo akwazi ukuthi abe ifama akwazi ukuthi abe usomabhizinisi ngoba vele usomabhizinisi usozimali. Wathi ubekile lokho wathi ukushile lokho njengoba sewumongameli ubheke indaba zezwe nenhlala kahle yesintu sabantu baseNingizimu Afrika. Isuka lapho ke le ndaba yasiyabikwa kwase abekhona uphenyo. Makukhona uphenyo naku sekumiswa futhi nomvikeli womphakathi. Kwase bakhona insolo zokuthi hayi umiswa ngoba nako akufanele aphenye le ndaba ngoba vele uzokwenza incomo phecelezi kuzothiwa they are binding. Yabona manje lezi zaleli thimba lelezazi eliyimele eliholwa ijaji selathatha umhlala phansi ijaji uSandile Ngcobo. Incomo zakhona kuthiwa they are not binding. Azimbophezeli umongameli ukuthi kodwa manje uyabona ukuthi osopolitiki namaqembu aphikisayo nabaphikisana neqembu eliphikisayo nabaphikisana nomongameli sibebambelele kulokho ngoba incomo zaleli thimba zithi lento eyenzeka lapha ephalaphala ukuphula isivumelwano asenzile umongameli isifunga asenzile sokuba umongameli uphule futhi ngazo section bani bachaza nje ukuthi ngenxa yalokho uchaza ukuthi umongameli fanele akathembekile. Umongameli uqamba amanga bathi ukhohlisa iSouth Africa ukhohlisa iParliament wazikhohlisa nayo uqobo basho njalo. Ngibheka khona ingwije ikhwebo Dr. Shamasa eyenzeka izolo siyisizwe sonke saseNingizimu Afrika besilindele ukuthi umengameli wezwe uzokhuluma nesizwe lokho kwekuthiwa i-family meeting ukuthi umengameli athule inkulumo ayibhekise kusona isizwe besidume kanjalo ukuthi i-family meeting ngoba yakwaqala ngesikhathi seCovid. Yile nedala ukuthi ngempela umengameli kushintshe nje ngemizuzu okugcina sekuthiwa umengameli akaseze ukuyethula inkulumo ezolo. Into edale lokho ukuthi phela incomo lezi zaleli thimba zithi
he has something to answer. Kukhona into afana ayiphendule indaba yasephalaphala. Okwesibili njengoba bese ngiphawulile wephule isifungo asenze njengomongameli. Okwesithathu kuningi kodwa manje leli thimba leli liyakuveza ngokusobala mawufunda i-report yakhe ukuthi azange bagxile bashone phansi ngokuphenya lolu daba uphenyo olungaphothuliwe lolu azange baye ku-Reserve Bank ngoba i-Reserve Bank fanele ikhulume nayo i-SARS ayikhuluma ngalutho kanti futhi lezi incomo lezi azikho binding incomo ayiphumanga kumvikelo womphakathi kube iphuma kumvikelo womphakathi engabe konakala ngabe usulile kodwa into eyenza ukuthi angabe asayethula inkulumo yesizweni ngoba uthi yena ngokwakhe usacubungula le report esisethulo lezethulo zaleli thimba ngoba manje into emshaya kakhulu uze wayisholo yena ngoqobo lakhe statement inasikhiphile through umuntu omkhulumelayo lapha e-officeini lakhe uthi lezi zethulo zaleli thimba they are unprecedented in the history of our constitutional democracy okusho ukuthi into engeke ichazeke futhi eyinqophamlando nento eshaya esiphundu. Kukhunjulwe izisebenzi zomnyango ezokuhlunyeleliswa kwezimilo esifundazweni KwaZulu-Natal ezandlule emhlabeni ngenxa yegciwane le-Ukhuvethe. Ekhuluma neziko lezindaba ophetheke lomnyango esifundazweni KwaZulu-Natal uMnikelo Nxele ngesikhathi ke kuqhubeka inkonzo ebesejele yaseWestville uthi ukulahlekelwa kezisebenzi ezingama-46 ngenxa leli gciwane kubenzima kakhulu kulo mnyango njengoba iningi lazo belengamele izikhundla eziphezulu kemajele ahlukene futhi belinamagalelo ke abanzi. Abasebenzi bomnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo kanye nemindeni yababesebenza ngaphansi kwalomnyango emajele ehlukene esifundazweni nabadlula emhlabeni ngenxa yegciwane icorona babamba inkonzo yesikhumbuzo salaba ejele laseWestville eThekwini. Ekhuluma neziko leindaba loyo ophethe emajele esifundazweni udaluleke ukuthi lo mnyango usabhekene nengwadla yokuvala izikhala zabo ngenxa yamagalelo abebenawo emnyangweni. Sinokukhungatheka nokuthuthumela ukuthi uwona lo mcimbi sizoqhubeka kanjani ngokwazi ukuthi sizobe sikhumbuza imindeni sobe sizikhumbuza nathi ngabanye ozakwethu abahambile ngoba abanye bebeke eqhulwini lokwenza umsebenzi we-department bengabaphathi bamajele engilinganisa nje obaba uMhlongo oyekade phethe ijele la leli likhiqiza abantwana esethubeni esikoleni labo babhala amatekulejeni kube khona obaba uKhali ababephethe la kweka-supply chain eThekwini kukhona omunye umlungu okuthiwa straight on kukhona abanye ke ezikhungweni zethu ezahlukene abebenza imisebenzi eyahlukene okungukuthi mabe ngasekho izikhala zabo kuzothatha kade ngoba phela abantu abebene nolwazi nesipiliyoni seminyaka benza imisebenzi ngokuzinikela uthi into kakhulu umnyango ke ekuthenini kuyaphazamisa ukusebenza. Banga-46 sebebonke laba kanti phakathi kwabo kubalwa ke nabe bengamele izikhundla eziphezulu emajele ehlukene esifundazweni. Imindeni ithi ke namanje kusenzima ukwamukela okushiwa amalungu ayo. Silahlelwe kakhulu thina. Silahlelwe ubaba, silahlelwe umkhulu, silahlekelwe umalume umuntu nje womndeni. He was a very family orientated person. Ubethanda umndeni, he was a great leader emndenini, and we've heard a lot of good things emphakathini as well, and also emsebenzini bakhona abantu abebe-mentorisha kuningi abekwenza. He was not just a father to us, but he was a father figure to a lot of people. Sumndeni yebo silahlekelwe kakhulu. Kodwa siyajabula isikhathi sibe naye ubile ubaba kuthina ube njengoba ngisho was a great leader, and sisumndeni siyazama ukuthi sisebenzisane ngoba sisale nalezi yalo zakhe behlale nazo. Siyabonga nje u-correctional service ukuthi usenzele was invited to this event. Siyabonga nathi ukuthi nje basikhumbule kumbisa nathi ukuthi ubaba wethu bebalekile ka-correctional service. Siyabonga kakhulu. Kuzokhumbuleka ukuthi leli gciwane lidlule emhlabeni nenqwaba yabantu kuleli kusukela ke lahlasela ngonyaka u-2020 nakuba ke lithe ukudamba nonyaka kunembiko ke yabezempilo ethi selibuyile nokuletha ke ingebhe kubantu. Ngaphandle kokukhumbula laba kuphindeke kwakhunjulwa labo abadlule emhlabeni ngenxa yegciwane i-HIV
Kwakhulekelwa ke nesihlava sokuhlukumeza ngokubulili njengoba ke emajele amaningi kugcinwe ababoshelwe amacala ayamaniswa nalokhu. Sihlanganisa ke nokuthi sizwe ke kusukela ngomhla 25 kule nyanga efile uNovember kuya kumhla ka10 kuDisemba kuliswana nesihlava somphakathi wakithi ukuthi kuvikelwa amalungelo abantwana kuvikelwa amalungelo omama kulesi sikhathi. So usuku la namhlanje njengomnyango njengoba wazi ukuthi sinabantu ababoshiwe abanye ababoshelwe ukulimaza izingane ukulimaza omama ukuthi siphinde siqwashisane siphinde sikhuthazane ukuthi kufanele sihambe sikhuthaza umphakathi ukuthi indaba yokulimaza izingane nokuhlukumeza izingane nomama kufanele iphele esizweni sakithi. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Imeya kamasipala wesifunda iKingcetshwa uThamsanqa Ntuli usenxusa ukuba laba sebazi ngesimo sabo segciwane lesandulela ngculaza okufanele ngabe sebeyiqalile ukuyidla imishanguzo ukuba baqale bayidle. Ekhuluma ke enkandla komgubho okukhumbula sebadlule emhlabeni ngenxa lesi sifo uSompisi uveze ukuthi bangaphezulu kwamakhulu amane abantu abangaphansi kwalesi sifunda okufanele ngabe badla ke imishanguzo ukuthithibisa leli igciwane kepha kabaziwa ukuthi bakuziphi inkalo kumanje kabayilandi imishanguzo ezikhungweni zezempilo. Kumcimbi wesikhumbuzo sabantu asebedlule emhlabeni ngenxa yegciwane lesandulela ngculaza nalabo asebehaqekile ngaleli igciwane obukade usenkandla enyakatho nelikaMthaniya, imeya kuNtuli unxusa ukuba ke asebenaleli igciwane bayidle ke imishanguzo yabo. Ukuthi abantu balinganisela ku476 abantu okumele ngabe badla imishanguzo lapha eKingcetshwayo kodwa abangayithathi ngoba abaziwa ukuthi bakuphi. Nokho lesibalo sibukeka sinciphile uma siqhathaniswe nenkota edlule ngoba ngokwezibalo abanginikeze zona bebade be-2295. Ilezi zimo ezinezinhle eziholela ekutheni igciwane libe namandla kakhulu nezibalo zabathelelekayo zikhule emphakathini. Okunye ukukhathaza kakhulu umnyango wezempilo ukuthi laba esebeyithatha imishanguzo abaziniki isikhathi sokuyohlola igazi ngenhloso yokubheka ukuthi lemishanguzo abanikwe yona iyakwazi yini ukulithibalisa igciwane egazini. Khona manjalo ke sehlile isibalo sabantu sebetheleleke ngaleli igciwane kusona lesi sifunda senkosi uCetshwayo. Isibalo sabantu abakuhlelo lwabadla imishanguzo kwisifunda eKingcetshwayo nje bade Phawula lapha umama enimzwile ebala 150 to 887,000 noma ke isibalo esiya kuleso isibalo ebesizibekele sona sabantu abazoqala ukuthatha imishanguzo kulonyaka umnyango lo wezempilo bamnikeza isibalo lapha esu-1000 angazi ngoba lezi number nje abayibhale ngazo ngathi zizomenza mfunde njengenye insizwa yalapha enkandla 11,064 abantu abadala sebeqalisile imishanguzo kwikota yokuqala bawu-2,389 izingane zingu-2,573. Kanti uGodide uphinde wagxeka ukuhlukunyezwa kwabesifazane kanye nezingane. Lapho nesamaphoyisa ungachithi isikhathi ababophe labo abahlukumeza besifazane nezingane. Nenkantolo ziwasheshisa lamacala afuze lawa ukuze abenzi bobubi bezojeza. Kuningi ukuhlukumezeka okukhona ngoba obaba emakhaya umuntu wesifazane bemthatha bemthanda mase behlezi naye bese phenduka nje object abe yinto nje bengabe sabana ndaba naye bengakwazi ukumnakekela bengakwazi ukuqhubeka bemnikeza uthando kanti kusemqoka phela ukube nezingane zifunde kubazali ukuthi uthando yini. Ake sithi ishelele mbukele izitolo siyabuya nezinye zendaba zethu.
Asibonge nina besilo siphinde sinamukele kwindaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi yizo ezihamba phambili. Iyaqonga eyokushenxa esikhundleni kumengameli. Kukhunjulwe abasemajele abadlulene Ukhuvethe, kanti baningi abangayilandi imishanguzo. Abalimi abatshala ummbila endaweni yaseJozini bazothola ithuba lokuqeqeshela ukukhiqiza impuphu esezingeni eliphezulu ukuze abahlali bendawo bezophuma ekuthengeni impuphu ngamanani kaphezulu. Lokhu kuvele ngesikhathi umasipala kule ndawo ethula inhlelo zokuthuthukisa ingqalasizinda yamanzi, ukuhlinzeka kwemiphakathi ngeinsiza zokulima kanye ke nogesi. Indawo yaseJozini ihlobe ngokuba nendawo eziningi ezisemakhaya futhi nabantu bakhona abaningi baziphilisa ngokulima. Umasipala kule ndawo kuleli sonto wethula izinhlelo ezithinta zokulima, wahlinzeka nabantu ngezinsiza ezahlukene ezobasiza ekutheni balime kanjalo nokubiya amasimi abo ukuze angadliwa izilwane. Le ndawo ibuye ibe nenkinga kakhulu ngamanzi, kodwa lokho kuhlelo linawo kakhulu umasipala isifunda umkhanyakude. Eqoqozela umeya lomphakathi uthi njengoba sokuyisikhathi sezimvula sekunetha umphakathi ungavilaphi kepha kawungene emasimini uphinde futhi usebenzise nedamu elihlezi likhona insuku zonke okuyindumo ukunisela izitshalo zabo. EJozini nje sithe noma umuntu ozodepend esitolo, sinomhlaba thina, sinamanzi, siney'kimu zamanzi, sinendumo, sinemakhathini. La khona kunamanzi. Abantu mabolima. Sibonile kune-load shedding, kune-lockdown, kunalento ye-looting nento ye-COVID. Sigcine sesidulelwa ukudla. Ingoba silanda kude, kodwa sibe sinayo indawo ukulima la. Njengamanje iJozini ifuneka izoyikhiqizela yona ukudla cause sinayo ingqalasizinda. Okunye akuvezile umeya usabesifazane kakhulu uyafisa ukuthi kube ibona bahamba phambili kwezolimo ukuze izogcina baphilisa nemndeni yabo. Wathembisa nokuthi bazothola nokuxhasa ekutheni bakwazi ukuzenzela impuphu ukuze kuzogwemeka ekutheni basebenzise izimali ezishisiwe ukuthenga impuphu. Abantu besifazane nento gender based violence siyayibuka ukuthi ibikhoza ukuthi omama bethu abanazi izinto ababuye bezenzele bona ukuthi bethola imali. iJozini iroute ama-tourist, abantu abaya koMozambique, abantu abaya ngapha koCoast Bay badlula la. Sifuna bethenge ama-vegetable afresh asuka ensimini ezala. So ke lesikhathi omama bethu beyisebenza bezothola imali kuzophela ukuthi amadoda bese ebahlukumeza ngoba bayazi ukuthi ayikho into abayenzayo, badepende kubo. Gcineke umuntu wesifazane se-vulnerable. So sizoqeda nalokho ukuthi beyikhiphe busy bekwazi ukuthi belime ngenhloso yokuthola imali not yokuthengela eziko ukuthi ulime uvune uyopheka. La eJozini sifuna belime begcine bengama-entrepreneurs. Amalungu omphakathi azijabulele lezi zinhlelo ezithulwe lo masipala njengoba kuzona kubalwa nokufaka kagesi kanjalo nokuthembisa ukuthi kuzolungiswa ngomgwaqo ukuze kuzogwemeka isiminyaminya esidalekayo emgwaqeni yahlukene kule ndawo. Kuye kufike sesikhathi basirobhe njengoba kunjena basirobha masibiza iprice yethu bangasenzeli iprice esifidingayo. Njengamanje njengoba sizoqala ukulima ithemu yokuqala umbila bese ukuthi ithemu yesibili futhi khona kuMarch bese kuzongena ubhontshisi. Na ubhontshisi kufika nje bafike basixhase ngawo nawo siphinde sindinde nawo ngoba asinayo imarket eqondile. Uma sizokwenza iklabisha sinayo imarket eqondile gcine sekubolela emasimini. Siyabonga usuku namhlanje ikhansela lethu elisenzele khona kube lisithengele uganagana. Siyabona ukuthi empilweni yethu usiza sinalo ewadini luya ngokwedlula ngoba sesokwazi ukuthatha uganagana wethu noma uganagana umphakathi sihambe siye ensimini siyolima khona. Siyabonga kakhulu into asenzele khona. Sengathi nomasipala wethu ungaqhubeka ulichase ikhansela lethu kuze zonke izidingo zethu sizicela kumasipala zibe impumelelo. Ngiyabonga. Kodwa bokhosibisi ngiseJozini.
Umeluleki kwezezimali uSiboniso Mtshali uthi ikhona indlela abantu abakweleta amabhanga abangayisebenzisa ukuqinisekisa ukuthi ukukhushulwa kwenzalo yemalimboleko yibhange engodlela kuleli kakubashayi kakhulu ephaketheni. Umtshali usho kanje nenkulumeni abenawo neziko lezindaba ukudingida kabanzi umthelela ukukhushulwa kwemalimboleko ngo-75 basis point isuka ku-6.25% nesikhuphuko kwesithathu ikhathi zilandelana. Phansi amaphaphu kubanikazi beimoto kanye nezindlu abasakhokhela. Lokhu kudalule umeluleki wezeyimali njengoba ke ethi ikhona indlela abangayisebenzisa ukugwema umthelela wokunyuka mawala kwemalimboleko ebhange ngodla lakuleli. I-interest rate uyakwazi ukuthi uyi-negotiate. Ukhale ukuthi hayi le interest rate bukhombisa ukuphakama bengacela ukuthi ningehlisele komncane. Yabona mawukwazi ukuxoxisana nababoleki bezimali ngokwe-interest rate bayalibheka nawe i-record la ukuthi ukhokha kahle emva lokuba bakwazi ukwehlisela. Abantu abaningi baye bethi ama-interest rate aqondene nabantu abamnyama phezulu, aqondene nezinye inhlanga phansi, kanti lokho kulele kutheni ezinye inhlanga ziyazikhulumela zixoxe zisho ukuthi manje ngangehlisela interest rate mhlambe ngizoya ebhenki elithile bona bangithembisa ukungehlisela. So izinto ezimbalwa lezi abantu afanele bekwazi ukuthi kuvumelekile ukuthi uzinegotiate ucele ukwehliselwa kancane bese kuyenzeka kwehlisela. Kodwa lokho kudepende kutheni i-record lakho lokukhokha lihle kangana. Kuzokhumbuleka ukuthi ngeledlule ibhange ngodla kuleli libemezele ukukhuphuka kwemalimboleko ngo-75 basis point isuka ku-6.25 amaphesenti. Lokhu kuzozwela kakhulu ikakhulukazi kubakhokhi bentela abavele badonsa kanzima kwazise ibisanda kukhuphuka. Umtshali uthi ke okwenza izinto zibe nzima kakhulu ukuthi ke namanani okuphila kuleli aphezulu nokungenzeka kufake ingcindezi kanti abanye bavele sebeqilile ezikweletini. Abantu ke sebengene babisha kakhulu ezikweletini ngenxa yokuthi ukuswela indlela eyanele noma imali ezokuphilisa inyanga okwanele kwenza ukuthi uphinde uye ezikweletini nokwenza igama lakho ligcine selithwele kanzima emabhukweni ezikweletu. Enye izinto ke yomzima kubukhona njengamanje lapho futhi i-unemployment rate kwayona futhi izinga layo liphezulu kakhulu. So ngingasho nje ukuthi isikhathini semnotho sibhekene nesikhathi esithanda ukuba nzima kakhulu ezweni lonke nje kubhekene nabantu abasomabhizinisi abasebenzayo ngingayiphathi-ke abantu abangakawathola amathuba okusebenza. Ngingasho nje ukuthi esimeni somnotho kukhombisa ukuthi kuqine kakhulu. Iningi kaliqondi okuholela ekunyukeni kwemalimboleko kanti umtshali ukuchaza kabanzi ngalokhu. Into edala ukuthi i-repo rate inyuke ukunyuka kwe-inflation. Uma uzobheka i-inflation suke kuthathwa impahla esiyithenga ama-supermarket ezimqoka zifakwe ku-basket inyanga nenyanga bese kuyabukakala ukuthi impahla efanayo kule nyanga idlule sezibiza malini kule nyanga nangenyanga elandelayo. Lokho kukhombiza ukuthi ukunyuka kwempahla esiyithengayo esiphila ngazi imihla namalanga njengokudla kusakhombisa ukuthi inflation ishuthi iyanyuka ngoko-basket. You understand? So manyuka i-inflation kuyaphoqa ukuthi ne-interest rate inyuke ukuze izolwisana nani ne-inflation. Mayisiyehlile inflation sizoqala futhi sibone nokuthi kwehla ama-interest rate. Kanti mayingakehli inflation kanjalo futhi ke nama-interest rate singabona futhi eqhubeke enyuka. Uthi ke kungalindeleka ukuthi iqhubeke nokunyuka kwazise kuke kwenzeka phambilini. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Umasipala kwaDukuza enyakatho KwaZulu-Natal uthi usukulungela ukwamukela ivakashi emabhishi ahlukene ngaphansi kwalo masipala. Kuleli sonto lo masipala wethuleke inhlelo zezokuphepha emabhishi waphinde wachoma amafulegi aluhlaza akhombisa ukuthi amabhishi abo simo ke sawo sisezingeni ke elifanele ekutheni ke bamukele nezivakashi zakwamanye amazwe. Leli ibhishi iThompson Bay okuyibhishi lisebhalitho ngaphansi kamasipala eKwaDukuza njengoba lo masipala osuka namhlanje ubukade uzolifaka ifulegi elibizwa ngeblue flag okuyilona abalithole elibagunyaza ukuthi sebengakwazi ukusingatho kanye ukwamukela ivakashi ngisho ezivela nangaphandle. Leli flag linye lichazayo ukuncoma nokubona umsebenzi lamabhishi indlela ahlanzeke ngayo kanjalo nengalazinda yawo. Mhlawumbe umuntu mangasa acacise nje ngendaba yeblue flag so sizokhumbuzana ukuthi iblue flag it's an international organization
ekuyiyona e-rater ama-facilities omkhandlu ukuthi ayakwazi ukuthi accommodate abantu abavela kwezinye indawo like your overseas visitors kanjalo nalabo abazi ngama-blue flags ngoba i-blue flag status is an indication yokuthi i-facility inawo ama-core services adingakalayo. For instance, i-safety within the facility, ama-ablution facilities are functional, ama-showers are functional, kanjalo if kukhona ulimalayo noma khona okwenzakalayo, i-first aid available, kanjalo nama-lifeguards akhona futhi are-functional in terms of irresponsibility yokwenza sure ukuthi abantu baphephile kulezi ndawo esikhulumela phezu kwazo. Ama-facilities la amathathu i-Thompsons Bay Beach okuyiyona ithole i-blue flag, kube i-Willard Beach bese kuba ne-Blight Day Beach beach facility nayo ithole i-blue flag. Ngesikhathi sikulona leli beach sifice nabantu abahlukene abaqhamuke endaweni eziseduze nabo bezothokozela ukushawa umoya njengoba nelanga seliqalile ukushisa. Sizela eThompson Bay nomndeni wami ngoba sizoyijabulela, siyakujabulela futhi noba khona la beach kumnandi nje nabantu abakhona ku right nomoya nelanga ngesibongothi liphumile namhlanje sakwazi ukuza la beach sizobhukuda. Indawo esijwayele vele ukuza kuyona njengoba siwumndeni masifuna ukuzoyijabulela kuseduze njengoba siya khona la stay ngeMelville kuseduze ukuthi size la eBhaleti eThompson Bay. Lo masipala ususuzenze zonke izinhlelo ezenza ukuthi abantu bezuze bephephile kanjalo nokwandisa laba akwabaqaphi bababhukudi ukuze wonke umuntu ezokuthokozela ngoba lokhu kugcina kukhulisa nomnotho wabo. I-issue ama-lifeguards normally aba inumber ezokwazi ukuthi facilitate ukuthi kuhlale kukhona abantu abakhona, but nge-festive season senza sure ukuthi siyawu-add ama-lifeguards, siba nama-temporary lifeguards kusukela beginning of December up until end of January. Lokho senzela ukuthi even nalabo abazohamba ney'ngane nawo umphakathi ube safe kanjalo ney'vakashi zethu nazo zibe safe. On top of that, in terms of safety and security, when it comes to that, we are more than ready. We've also have got plans in terms of searching people, making sure ukuthi nama plans ukuthi if abantu begcwala senze njani njengomkhandlu wakaDukuza. Kuteboho Sibisi, ngiseThompson Bay eBhalito. Ake siphinde sithi shelele itolo mbukele siyabuya nezinyeze indaba zethu. Asibonge nina besilo siphinde sinamukele kwindaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi yizo ezihamba phambili. Iyaqonga eyokushenxa esikhundleni kumengameli. Kukhunjulwe abasemajele abadlulene Ukhuvethe, kanti baningi abangayilandi imishanguzo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.31 kwidola laseMelika libe ngu21.25 kupondo waseBrithani, libe ngu18.22 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ing$1,821 ounce, kuthi intengo yayo longahluziwe yona ibe ngu$86.88 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Likhulisa sasa ngaphambi komqhudelwano wendebe yomhlaba kuyibhola lomnqakiswano netball. Kulandela ukuthi amaqembu ali-16 azobamba iqhaza kule midlalo eseyiqhathiwe. Amaqembu ayisishiyagalombili aqaliswe phezulu emhlabeni okubala kubona neNingizimu Afrika aqala afakwe emaqenjini amane ahlukene ukuze agweme ukuhlangana wonke kuyiqoqo elilodwa. Iqembu lakuleli ama-Proteas lona lizodlala ku-Pool C ohlanganisa amaqembu okubala kona iSri Lanka, iWales kanjalo neJamaica. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi igudluka sibona magumgedlela ziyagoqa bese yiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.